Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, siza kuwe ngalesi sikhathi. Udumo lungolwakho, nezibongo zikufanele. Wena owenzayo yedwa izimangaliso ezinkulu. Nkosi, uphumisa ilanga ngesikhathi salo, nenyanga ngesikhathi sayo. Akuphuthi nokukodwa. Nkosi, okudalile, owakusekela emandulo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nalolu suku siliphiwe nguwe, silethelwe nguwe ngomusa nangothando lwakho. Sisazofunda izwi lakho, khuluma nathi. Singabantu bakho, siyizimvu zedlelo lakho. Sikhulise Nkosi, usiqondise, usiyale, usiqoqe, usibuyise. Njengalokhu izwi lakho lisho, ngumalusi omuhle. Nkosi, uyazazi ezakhe izimvu, zizimva wakho zikulandele. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nangalolu suku sivula amehlo-ke Nkosi, sibone. Vula iy'ngqondo zethu siqonde. Uvule Nkosi umlomo yethu sikudumise. Siyacela lokhu ngokuthemba elihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Iba nathi-ke sisazofunda izwi lakho uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela-ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Sibonga lolu suku oluhle kangaka esiphiwe lona namhlanje. Usuku nosuku-ke isikhathi sokudumisa uNkulunkulu. Asisekho isikhathi sokudlala, kodwa sekuyisikhathi sokuthi sijule, sibe serious kakhulu, ngoba isikhathi sisho khona ukuthi sekuseduze ukubuya kwenkosi. Ningixolele-ke bazalwane, izwi iyasha, alinawo umkhuhlane, angimemezanga futhi kakhulu. Kodwa uma ngabe ngikade ngithulile isikhathi eside, kuyenzeka ukuthi lingasaphuma kahle. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, namhlanje usiphile leli thuba. Sizofunda-ke bangcwele incwadi kaMikha. Mikha uchapter 4. Sakhuphula na. uMikha uchapter 4. Sofunda verse 6 and 7. Mikha chapter 4 verse 6 and 7. Siqale-ke sifunde. Verse 6 uthi, ngalolo suku usho uJehova, ngiyakubutha abaqhugayo, ngiqoqe abaxoshiweyo, nengenze okubi kubo. Ngenze abaqhugayo babe yinsali, abadediselwe kude babe yisizwe esinamandla. uJehova uyakubusa phezu kwabo entabeni yaseSiyoni kusukela manje kuze kube phakade. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela-ke siphinde sivule incwadi kaZefaniya uchapter 3 wakhona, sigcizelele leli zwi silifundayo. Sofunda-ke uZefaniya chapter 3 uverse 19 no-20. Ufundeka kanje. Bhekani, ngaleso sikhathi ngiyakuphatha bonke abahluphayo, ngisindise abaqhugayo, ngibuthe abaxoshiweyo, ngibenze indumiso negama, abahlazo labo lalisemhlabeni wonke. Uverse 20. Ngaleso sikhathi ngiyakungenisa, ngaleso sikhathi ngiyakunibutha, ngokuba ngiyakunenza igama nendumiso phakathi kwabantu bonke bomhlaba, lapho ngibuyisa ukuthunjwa kwenu phambi kwamehlo enu, usho uJehova. Isihloko-ke engisiphe lo mkhuleko wethu sithi icebo likaJehova lokusihlumelelisa, God's restoration plan. Ngiyayithanda-ke indlela laba babhali bobabili
abaprofethi abancane, uMika noZefaniya abayisho ngayo le ndaba. Uma beyisho ngamafushane bathi uJehova uyabazi ubuhlungu bethu. Uyabona uma ngabe usudeliwe, usulahliwe, wahlushwa, wavelelwa izinto, abantu abakubuzayo kwesinye isikhathi ukuthi hawu, ngoba uyakholwa nje yini kumehlele? Hawu, uphi uNkulunkulu wakhe kumehlele? uNkulunkulu uyakwazi lokho. uNkulunkulu Baba ukubhekile. Siye sakhuluma ngoLwesine oludlule ukuthi uNkulunkulu uyezwa. Nobuhlungu bethu uNkulunkulu uyakubona. Nokuhlukumezeka kwethu uyakubona. Futhi uma esekubona akami kude, uthi uba seduze. Niyalikhumbula lelo zwe lithi useduze nabanhliziyo ihlukumezekile. uJehova ingakho sitshela ukuthi uma ngabe sisiphindiselela, kade kukhulunywa nje enkonzweni, angazi noma eyayizolo noma eyakuThangi, ukuthi uma ngabe usuziphindiselela wena, uJehova uya kulowo osumzwisa ubuhlungu, ngoba uba seduze nawe uma uhlukumezekile. So bazalwane, isho kanjena-ke indaba ethi uJehova uyabazi ubuhlungu bethu. Lokho, lezo nyembezi esiyikhala buthule, siyikhala emphefumulweni, njengoHana kuze kubikizela imilomo yethu singasaphumisela, uyakwazi, uyakuqonda. Ingalokho wathi uHana engaziwa umprofethi, kodwa uJehova wamuzwa. Umprofethi wayengezwanga ukuthi uHana ukhule kuthini, kangangokuthi wayezacabanga ukuthi kusho ukuthi usephuze kakhulu. Eze mbuzo ukuthi uyodakwa kuze kube nini, susa iwayini lakho. So uma ngabe uNkulunkulu wethu lithi lelizwi la kuMika, lithi nengenze kubo okubi. uNkulunkulu uyazivumela izimo ezibuhlungu ey'mpilweni zethu. Uyakuvumela ukuthi wehlelwe izinto ezimbi nezibuhlungu. Kwesinye isikhathi usuke ekunqanda. Sengithi masihlabelela lapha ku-75 sithi noma unganqanda ngenhlupheko. Kwesinye isikhathi usuke unqandwa ngaleyo nhlupheko obhekana nayo. Kwesinye isikhathi usuke uthotshiswa, sike sakhuluma ngakho. Usuke kuvumela uNkulunkulu ukuthi cha, thotshiswa-ke manje. Kodwa usuke ungeza ukufa ngoba uba seduze nawe. Hey bazalwane, iyangimangalisa futhi iyangithobisa lento. uNkulunkulu uhlezi esibhekile. Ingalokho singekho isikhathi okumele sisihlukanisele ukona kuNkulunkulu. Inhliziyo yami iyathinteka njalo uma ngifunda incwadi kaHoseya, ukuthi uNkulunkulu wathi kuHoseya akahambe athathe owesifazane ongenasimilo. uNkulunkulu wayenza i-example. Ubuhlungu bethu bunenjongo mase busesandleni sakhe. Angazi noma nizoyizwa yini lento engiyizwayo. Ubuhlungu bethu buba nenjongo ethize esandleni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu angakuvumela ukuthi ube nobuhlungu, njengoba bengishilo ekuqaleni, ngoba mhlawumbe ekunqanda, number 1, ngoba mhlawumbe ekuthobisa, number 2, engafuni uphelelezeni uNkulunkulu, uthando lwakhe luhamba luze lufike lapho. Ingathi nathi ukuze sinqande abantwana bethu siyabashaya, siyabapanisha, siyabakhuza, siyabathethisa. uNkulunkulu wenze njalo. Ukushaywa kumnandi. Mina ngisayikhumbula nje imvimbi engangiba nayo. Ngangiqondiswa. Sengiyabona manje ukuthi ngangiqondiswa. Kodwa ngendlela okwakuba buhlungu ngayo ngaleso sikhathi, kwesinye isikhathi ngangishayela ukuwonishwa nje ukuthi uma usuze wenza lokhu, ngoba ngangeke ngishayelwe
amacala kadadewethu ukuze nami ngingangeni esimeni esifana naleso. So sasiqondiswa, akumnandi, kuba buhlungu, kodwa uNkulunkulu uthe senzisa konke lokho ebese uyasibuyisa, asenze insali, athi uma sebe nivivinyekile niyophuma njengegolide elicolekile. So konke sidlula kukho, sidlulela ukuthi sibuse kanye naye, siyohlala naye ingunaphakade, siyobusa kuye ingunaphakade. Yileyo injongo yakhe, iplani lakhe lisilidela lapho, lisiholela lapho. Usibuyisa noma sesididekile uNkulunkulu wethu. Yilowo nalowo, mhlawumbe khona isikhathi la sike saba rebellious, angazi ukuthi ngizokubeka ngikuthini ngesiZulu, sike samahlongandlebe. Uthi ufundile izwi kodwa ungalizwa, lidlule ungaliqondi. Ulifunde kodwa ungalizwa, kushunyayelwe kodwa uthathe ngenye indlela. Saba ngamahlongandlebe, sasakazeka, sachitheka nje, sangaqoqeka, sathumbeka. Kwesinye isikhathi uthunjwa yisono esithize, kwesinye isikhathi uthunjwa yikho nje ukungalaleli, nakho kuyisono. Kwesinye isikhathi uthunjwe nje ukuthi ubone umuntu obuthembile ukuthi uhamba kahle, wangahamba kahle ngalelo langa, bese uyawa. Kwesinye isikhathi uthemba umuntu, kanti umuntu akumele umthembe. So into enjalo nje, bazalwane, ukuhlakazeka kwethu, saba njengezimvu ezingenamelusi, sibe sinayo umelusi. Konke lokho uNkulunkulu uyakwenza, asibuyise ngokomsa wakhe nangokothando lwakhe. Futhi uyahlumelelisa, ubuthakathaka bethu ubuqonda kahle bese uyasihlumelelisa. Akagcini ngokuthi asibuyise, kodwa uyasihlumelelisa, asenze sifaneleke phambi kwakhe, siwufanele umbuso wakhe. Abe nesiqiniseko ngathi uNkulunkulu. Ngiye ngibuke indaba zoNowa nezabo Abraham, Nkosi uJesu engakafiki. Kodwa babazi ukuthi ukhona uNkulunkulu obona konke, owazi konke. Ukuba babengenakho lokho, babengakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu, u-Abraham wayezothi mayethi uNkulunkulu akayonikela ngendodana yakhe, athi u-Abraham, Nkosi ngiyiphiwe wuwe emva kweminyaka emingaka, ikuphela kwayo, hhayi awusho kunye nganikela ngakho. Wayecebile-ke u-Abraham, wayenazo zonke izinto eziningi, wayenganikela nanoma ingumhlambi ongakanani. Kodwa ngoba wayemthemba uNkulunkulu, othi ebuthakathakeni bethu, kodwa amandla akhe apheleliswa. Ingalokho wayevele wabeka phansi umoya wakhe, wathi Nkosi, ngizokwenza njengalokhu usho. Athi obhala kahle kuyicilongo, athi lapho engiholela khona. So uma ngabe-ke sizobheka ukuthi uNkulunkulu uthembeka kangakanani, ngisho ekwehlulekeni kwethu, besingeke yini bazalwane sike simfune manje senokutholwa, sike simfune ngenhliziyo yethu yonke phelele, sike sizilethe kuye. Ngoba uyabona leli vesi nje, lamavesi amabili asho ukuthi uNkulunkulu useduze nathi. Uma sihlukumezekile nje useduze nathi, sixoshiwe, silahliwe yimindeni, basikhulumile kabi, basenzela nezinto ezibuhlungu ezimbi. Kwesinye isikhathi bakukhiphile ngisho ekhaya, endlini okade uyakhile wena uqobo, ngenxa yokuthi wena usukhetha ukuhamba neNkosi uJesu. Kwesinye isikhathi benza beze bekuncishe ngisho ukudla, bethi idla lelo Bhayibheli lakho. Benza izinto ezibuhlungu, kodwa ukhona yena useduze. Mhlawumbe ngesinye isikhathi uyuzwe ungazuthi umhlaba wonke usukuflathele, uze ubone nabantu bekuhleka kanti bayihlekela iy'ndaba zabo. Kodwa usuke khona uNkulunkulu, usuke nawe eduzane. Uma nje umphefumulo wakho ububula, useduze-ke yena. Uma nje uney'nyembezo ey'khala ekujuleni,
Ukhona-ke yena lapha eduzane, uzokupha amandla amasha ukuthi qhubeka, aza kuvuse nasekuseni. Usuze wakhuleka mhlawumbe wathi, Nkosi, ngicela ungalibona olwakusasa uma ngabe luzoba nje. Akuvuse nje ekuseni, liphume ilanga libe lihle, nice and bright, uzwe inyoni ihlabelela, thina esingaseduze kolwandle siluzwe lihlobonga. Bese kuyabuya enhlizweni ukuthi umkhulu uSimakade, indalo yonke iyakudumisa. Uyazi ukuthi iy'nyoni kwesinye isikhathi zisuke zingakakutholi nokudla. Iy'nkukhu nje zisavalelwe, ziyasho zimpongoloze, zenza umsindo. Nje just ukudumisa uNkulunkulu ukuthi sivukile nanamhlanje. Konke lokho uNkulunkulu uyasipha amandla, uyasihlumelelisa, uze asilande lapho esidingiseleke khona. Uthi noma usuthe nje angifuni nje uphinde ngene emnyango wendlu yenkonzo, uthi uvula umculo kuvele kungena ingoma ezothi nje awufanele la ukhona, usezweni lokuthunjwa la ukhona. Iculo nje likwenza ubone ukuthi nginesizungu, akukhona la kufanele ngibe khona. Engikuthandayo-ke bazalwane kule ndaba esiyifundayo, ukuthi uNkulunkulu akagcini ngokuzwa ubuhlungu bakho abone, akagcini ngokubona inyembezi zakhe ezingabonwa muntu, osikhala wena ekujuleni kwenhliziyo. Uyabuyisa, akuqinise, akuhlumelelise. Akagcini uNkulunkulu ngokuphilisa inyama kuphela, kodwa uyahlumelelisa nomphefumulo, uze ube nethemba lakusasa, ube nethemba ngesikhathi esizayo, uze wazi ukuthi nanoma ngingahlupheka la emhlabeni, kodwa ngicebile kakhulu. Wazi ukuthi ingcebo yakho, kothi sekuphele konke, lithi izwi noma ngabe kungangabe ibikho ngisho inkomo esibayeni, ngisho nentethe, itotobe, kodwa ukuphila esikuniselwe uNkulunkulu wethu kungokwaphakade. So akakuphilisi, akuhlumelelise, ebese yakushiya ukuthi usuzobona ukuthi wenze njani, kodwa umnikeza ithemba lokuphila phakade. Futhi uyakuholela. Athi uDavide kuMahubo 23, uyangiyisa ngisho emanzini okuphumula. uNkulunkulu wethu usiholela ngisho othandweni, bazalwane, uthando lwakhe olumangalisayo, uzwe ukufudumala, ube nokuthula okumangalisayo. Ilala usuholelwe khona, esenza icebo lakhe lokukuhlumelelisa, esebuyisa umphefumulo wakho. Asho njalo amaHubo 23, ukuthi uyasirestore, he restores my soul. Uyawubuyisa umphefumulo, angihlumelelisi. Manje-ke bazalwane, ileyo nje indaba esikhuluma ngayo, ukuthi uNkulunkulu lobo buthakathaka bakho uyabuguqula, akupha amandla okunqoba. Lokho sabayo ukuthi kuyangehlula, akukwehluli uma unoNkulunkulu eduze kwakho, ngoba ungamandla ethu yena, futhi uyena yedwa okupha amandla ngampela. Lokho sithi kungamandla kwethu, ingathi uthi uma uhlakula indawana engakabe usuzukhathala, kuyini ukukhathala, ukuphelelwa ngamandla. Kodwa uma ngabe uhamba ngamandla kaNkulunkulu, amandla kaMoya Oyingcwele, umphefumulo wakho awukhathali. Ngingasebenza esibhedlela, ngike ngahlangana nabantu ababegula kakhulu, izimo ezazibuhlungu ngendlela emangalisayo, kodwa njalo uma ufika eduze kwakhe, amamatheke, noma amahle engasawavula, kodwa umuzwe esho igama likaJesu, athi ngegama likaJesu. Kuthi noma ngabe alisaphumi iphimbo, uwabona ama-lips esho ukuthi uyamusho yena lo Jesu, noma ungasezwanga ukuthi uthini ekuqaleni. Ubone ukumamatheka, athi noma umuntu esethule, umzimba wakhe ungabi nayo
i-frown, angazi ngizothini i-frown yini, angabi nakho ukusonteka kobuso, kodwa ubuso bumamatheke. Bazalwane, ilapho-ke la uNkulunkulu esilanda khona mase sihlukumezekile, sadelelwa, asibuyise sibe nalolo thando, sibe nalokho kuthula, sibe nalokho lawo mandla okunqoba, sizizwele sinqobile. Uyazi ukuthi ukunqoba akudingi ukuthi wenze izinto ey'nkulu bese kuthiwa unqobile. Kwesinye isikhathi lobu buhlungu bakho, lokhu kuhlukumezeka kwakho, lokhu kudideka kwakho kuyakwenza ukuthi uqoqe ubufakazi. And ubufakazi buwukunqoba. Ubufakazi abusho ukuthi, akuchazi ukuthi ubumubi kangakanani, kodwa kuchaza ukuthi unqobe kangakanani. Ngiye ngizwe abantu uma befakaza, umuntu asho leyo nto adlule kuyo, kodwa umbone ukuthi usamile, is still standing ngecebo likaNkulunkulu lokuhlumelelisa. And umile nje akasabheki emuva, uyezwa ebufakazini ukuthi ulangazelela ukubheka phambili, uzimisele, unalo mfutho omusha wokungasabheki enza izinto zakudala, kodwa unomfutho wokulangazelela ukuya phambili aze ayohlala neNkosi, njengoba ethi uyakusenza sibe udumo, sibe negama elisha, sibe ngabantwana bakhe ngempela. Manje sisasho nje ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, kodwa kwesinye isikhathi kukhulunyiwe ngalento ukuthi uyena yedwa waziyo ukuthi ungumntwana wakhe ngempela. Singa-etha senze ngathi siyibo, sikhulume njengabo, kodwa singabi yibona. Kufundiwe kulezi insuku lona lelo zwi luthi baphuza kunye ehlane, kodwa uNkulunkulu wayengathokozi ngabo. So uma ngabe ulandwa la ulandwe khona, uNkulunkulu akulande, bese uyaqinisekisa ukubizwa nokukhethwa kwakho, uNkulunkulu uzokuhlumelelisa. Athi uyabuyisa ubusha bakho njengokhozi, uzokuhlumelelisa uNkulunkulu. Siyazi ukuthi uma ngabe ethi nalabo engenze kubo kubi, bese ngishilo ukuthi akusikho kokuqeda, kodwa kokuphumelelisa. Uzubone ukuthi uNkulunkulu udala indlela yokhozi, impilo yokhozi yabanzima kanjani. Ukhozi ngeke ludle lungehlanga phezulu ngesivinini lwazocosha ukudla phansi. Kwesinye isikhathi ukhozi luke luthi liyacosha phansi, licoshe into enobungozi, mhlampe inyoka, kodwa lidikibali. So nathi bazalwane, izwi ngesinye isikhathi lizokushaya uzufisa ukuphuma endlini yenkonzo, kodwa cha, uyacancathwa nje, akusikho kokukubulala mntakababa. Usungazi ukuthi umfundisi ubeshumayela ngawe, cha, ubethula umyalezo kaNkulunkulu. And lo myalezo kaNkulunkulu uye waqondana nawe ngoba uNkulunkulu ubefuna ukubuyisa wena, ubeqoqa wena, ubelanda wena, efuna ukupha ukuphila okuphakathi. Cabanga. Sihlezi sisaba ukufa, wonke umuntu uyasaba ukufa. Kodwa ngale kokufa kukhona uNkulunkulu. Ngale kokufa kunokuphila okuphakade. Uma sizohamba ngokuqonda, uma sizolalela izwi silenze, uma sizoyiphila into esiyizwile, uma sizomuza uNkulunkulu ekhuluma nathi, unembeza wethu uyawenza bukhali uNkulunkulu usuku nosuku, ukuze ubone ukuthi hayi, mina angisafithi la, mina angingeni la, mina angizwa kahle. Namhlanje ngiye ngathatha isigqoko, bengiphuthuma ukolanda i-report esikoleni. So nginqena ukukhipha leli duku lami engilibophile ebekade ngihlezi ngale ekhaya, ngivele ngithathe isigqoko ngisifake ngaphezulu. Ngizwa liyasinda ikhanda lami, liyasinda.
Mase ngisikhipha lesi isigqoko sami esidala, abazalwane, asinalutho, asinabungozi, asinani. Kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu akasasifuni. Because besingisinda like ngizwe ungazuthi ikhanda lami lizowa phansi. Ngenhlanhla-ke likhona idube, likhona idubu ngaphansi. So unembeza okhaliphile, olalelayo, oshesha uzwe ukuthi hhayi lokhu-ke. Ngoba uNkulunkulu ufuna sithi sibe nonembeza ababukhali. Uyena osiphayo, uyena osihlumelelisayo, uyena osenza ukuthi noma ngabe uyaqhuga kodwa uzoba yinsali, ngeke ufe. Ukuqhuga kwakho uzokukhorektha yena, uzoya nguye akulungise, akuphilise ekuqhugeni kwakho. Lisho njalo leli zwi, bazalwane. Futhi akukho okudlula lokho ukuthi sazi ukuthi useduze nathi. Uma nje sihlukumezekile useduze nathi, uzosihlumelelisa, uzosipha ukuthi siphile, uzosipha ukuthi sibuyisane naye, uzosipha ukuthi sibe negama. Siyeke amagama amadala esasibizwa ngawo, sithole igama elisha, sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Aguqule nje ubuthakathaka bethu, sizibone sinamandla, uthi kade wazi ukuthi nginamahloni ukuma phambi kwabantu. Usithole usumile phambi kwabantu uyafakaza. Useguqulile ubuthakathaka bakho, wakunikeza amandla. Sazi ukuthi izibazi zethu azisho ukuthi thina sifile, kodwa zisho ukuthi sisevayivile, saze sadlulela ekunqobeni. Akikho ukuthi sekuphelile ngathi. Isibazi usithola uma ngabe uba nesibazi uma udlule ekulimaleni vele. Kodwa suke singasho ukuthi usalimele, suke sekuphelile ukulimala, kodwa kwasala isibazi. So asifanele ukuthi isibazi kube yisona esishoyo ukuthi usehlule kangakanani. Akusona isibazi esifanele sisho ukuthi wena njalo awukwazi ukuvika kangakanani. Kodwa sifanele sibe yisikhumbuzo ngisho kuwe ukuthi nje ngalimala la ngo-1 no-2 no-3. So ngeke ngiphinde ngenze iphutha elinjalo. uNkulunkulu wethu uyasixwayisa ukuthi make singadeleli amandla akhe ngobuthakathaka bethu, kodwa asibone amandla akhe ebuthakathakeni bethu. Bazalwane, ilelo nje izwi ebengifisa ukulixoxa nani namhlanje. iNkosi iniphilise, iniphumelelise. Sikhumbule nje bazalwane ukuthi ekuqhugeni kwethu, ebuthakathakeni bethu, ekuhlakazekeni kwethu, sibekelwe ukuthi sibe yingxenye yombuso ongenakunyakaziswa kaNkulunkulu. Simiselwe, siyinsali. Uzubone uma ngabe abantu bekuhleka bethi uyisigogwana. Sengilijwayele lelo temu kulizwe ukuthi uyisigogwana. Akubonakali nantombi, nasalukazi, namuntu omdala. Akubonakali kulela bandla. Hayi bazalwane, iba nakho nje ukuthi ngiyinsali. Ekuxhugeni kwami ngiphilisiwe, sengiyinsali. Sengibekela ukuthi ngibe yingxenye yombuso ongenakunyakaziswa. Jesu Kristu uyinkosi, masikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho osukhulume ngalo namhlanje. Likhanyise-ke Nkosi, usibonise lona. Kukhulu kakhulu esikubongayo ukuthi ebuthakathakeni bethu ungamandla ethu. Sibonga Nkosi ukuthi ekuhluphekeni nasey'nhlungwini zethu useduze kakhulu nathi, futhi uyakwazi ukusipholisa, usiphilise. Siyabonga Nkosi ukuthi ngisho nasekwesabeni Nkosi usiphe isibindi, ngisho nasekungabazeni usiphe ukuqonda, ngisho nasekudidekeni uyaqondisa iy'ngqondo zethu, ukhaliphise onembeza bethu, uNkulunkulu wethu, ukuze senze lokho kuhle phambi kwakho. Sikunikeza udumo-ke ntambama, uNkulunkulu wethemba lethu, wena odale konke ngomusa wakho, indalo yonke iyakudumisa,
nathi Nkosi siyakudumisa. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, Inkosi inibusise. Sesibheke-ke kwi-July Conference ngesonto elizayo ngokugcinwa nokuvuma kwenkosi. Siyajabula-ke bazalwane kulaba abazophumelela. Sithi nje inkosi inithwale endleleni zonke, ize inilungisele ngisho emakhaya nisavalile nahamba, ize igcwalise Nkosi ukulangazelela kwenu ngokuhle. Size sibonane-ke uma inkosi ivumile. Siyanithanda kakhulu, sesiyanilangazelela futhi kakhulu. Sesiyajabula, sesiqalile nje ukumamatheka bazalwane. Sithi uma sicabanga nje siqale simamatheke, sithi noma siyaxoxa la noSikhwama, kube naleyo nje injabulo yokuthi sobona abase-Gauteng, sobona abase-Cape Town, sobona abaseThekwini, abase-Maritzburg, sobona abaphi nabaphi, sibone ngisho nabaseSwazini. Cabanga bazalwane, anazi injabulo esinayo. Inkosi sengathi ngasilonda-ke sonke isigcinele nina, sisakhuleka sonke ngokubambisana. uJesu Kristu uyinkosi.